zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya on YouTube, siyabingelela kakhulu on Facebook, siyabingelela futhi kakhulu. Elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Namhlanje sisesigodlweni sikaMakhosi uDulela. Masikhuluma ngesigodlo sikhuluma ngento ebukeka ngalolu hlobo njengalesi sikhathi. Simvakashele ke ugogo sizoze siphelele phakathi. Cishe sizoba nesikhathi esincane sikanye nani njengamanje. But siyabonga kakhulu kubantu abasubuka bukhoma on YouTube. We also encourage you to share this video and please subscribe. Overseas siyayicela support yeni kakhulu kunaqala. Africa inhla nayo nasezansi nayo phakathi nayo siyayicela support yeni kakhulu. Nalapho futhi eSouth Africa kuma province ahlukahlukene kuzo zonke izifundazwe kanye nezifunda nje ngokuhlukana kwazo size sifike ezizweni zamakhosi igodi esemadolobheni iseduzane nezindawo zobumnandi iseduzane nezindawo ezithanda impilo ebushelelezi nempilo ke eshiblikayo ephambili sithi nani anibancinyana niyadingeka la wozane nizofunda ngokwakini kuze kusasa likwazi ukukhanya. Nginiphathela uMakhosi Dulela esizokhulumisana naye kafishane la bese ke sikwazi ukungena nasesigodlweni sakhe. Gogo asikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1. Yebo. Uyaphila kodwa salukwazi? Hayi ngiyavuka badaba. Siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe usukeni la namhlanje. Mhlawumbe ugogo ngezibomi nje kumuntu oqala ngawo ukubona ukumchazela ukuthi masikhuluma ngoMakhosi Dulela sikhuluma ngobani oqhamuka kuphi lento iqale nini ukuba kuyena kuze ethole iziqu zokubizwa ngoMakhosi. Badaba mina ke ngithwase ngo77 1977 ngaba isangoma ngathwasisa ngaphehla amagobongo ngalahla isilwane ngabethela kuningi nje ngikwenza ngoba ngisho nogijinywa isipoke ekhaya ngiyasilahla ngiyasisusa eduze kwakhe ngiyayishisa impepho ngiyakhuluma nabakithi uma ushisa impepho usuku ukhuluma nabakini ucela okucelayo izinto zonke mawulungisa umuzi uyoshisa impepho ubika ukuthi manje ngizokwenza ukuthi la ekhaya ngicela ngiphi ukuthi nokuthi nicela kukhanye la ekhaya obana bangasebenzi basebenze ishiso onhloko khaya. Sizongena kuyona kodwa kwamanje ke sikhulume ngokuthi kubaleke ngani mawuyibiza ngoMakhosi ube nesigodlo. Uma uMakhosi nje uba nesigodlo ozosebenzela kusona abantu. Yebo. Ngoba kuyenzeka kuthwasa umuntu wesifazane akubu yena umshisa impepho kulelo khaya. Ngakho ke njengoba engenwe idlozi unesigodlo sokuthi la ezofika khona ashisa impepho esebenza abantu bakhe. Ungazibiza ngesangoma noma ngodokotela ungenayo indawo laphela kuyo? Awukwazi ukuyibiza ngesangoma noma udokotela ungenayo indawo osebenzela kuyo. Mina uma ngihlele emzini nomuntu ungenamuza ngisebenza ngibisona sangoma. Usho ukuthi mawuvakashile? Yebo. Awufike lapho ubonqoshishileza uthi ngiphendleleni indlu sengifuna ukuba nesigodlo la. Cha. Okay. Isigodlo siyinsika kangakanani emsebenzini wethongo? Isigodlo siyinsika yethongo. Sengisho nje ukuthi ngingasuka nje ekhaya ngiyoqasha emzini nomuntu. Ngithi khonto engizoyenza khona ngizofena ihlalele ngifana nabantu bakhona. Gogo asibuke lento yokuthi esigodlweni yini elindelekile ukuthi ibe khona phakathi. Uma sizokhuluma ngesinto asikakakhulumi ngobukhazikhazi ekufanele nibufake manje ngoba isimanje manje sihambisana nanobukhazikhazi kodwa izinto ezazinsika nenanifundiswe zona ekuqaleni uzothi omunye isigodlo esinjalo esingenawo umuthi usicathulisa nje ukuthi isigodlo ngempela nazi izinto ezibambekayo efanele zibe khona phakathi. Esigodlweni mawunesigodlo umisa isigodlo bese ufaka imithi yakho ngoba le mithi yakhelwa sona isigodlo nawe esokulapha akusona esongenwa abantu bonke songenwa wena nabantu abasebenzayo. Sibone ezinye zezigodlo zamanje sezinane emgonqo egcina izinto ezibalekile zodokotela ngale isho ukuthini lemgonqo? Umthetho lo wesigodlo ufuna la kube khona umgonqo ngaphakathi
ungahambi uyobuka yonke into ngale ngale la kucasha khona ithongo. Okay liphume ngoba lizosiza umuntu. Yebo. Ake singene la ku dress code yakho gogo, ugqoke ingwe, ufaka ubuhlalo, umqhele, sithatha usibeke nje into enoyifakile khona nokuphethe. Ngiphatha ishoba. Ubavezele nje abantu belibone. Ngiphatha ishoba mangiyisangoma, elisho ukuthi ngiyisangoma ngiqedile ubungoma. Ngifake ingwe esho ukuthi ngiqedile ngobungoma. Angisilona ithwasa. Ngifaka umyeko, ngiqedile ngobungoma. Ebese ngifaka umqhelo, uyabona ngufakile ungiyana. Ukhona omunye ngufaka okuthiwa isicoco. Okay. Usuvela uyasifaka isicoco nawe. Uyasifaka isicoco. Okay, lezi kuneyigaba yini ithwasa singalilindela ukuthi nalo ligqoke njengawe. Ngalikazogqoka njengami nalo loze lifike esigabeni. Injani uniform yethwasa ngoba ugogo nayo sekwathwasa? Uniform yethwasa imhlophe. Ive iskipa esimhlophe, iskete esimhlophe bese kuba yibhayi elimhlophe. Kusuke kwenze njani sibona omunye eshaya ngezibovu kusuka phansi kuyaphezulu? Kusuka amandiki ke loyo. Akuzwakala gogo? Kusuka amandiki loyo. Yini kanti indiki? Indiki iyona into yokuqala edlozini. Eqalayo kumuntu. Ibika ukuthi uzoba yini, imgulisa imbhuquzise azayilaphe. Uma inobungoma akabhule ngalo nje indiki lilodwa. Likhomba ukuthi uyisangoma. Gogo uzothi omunye umuntu izangoma eziningi sijwayele ukuhamba ngonyawo. Lento yokuhamba ngonyawo kwesinye isikhathi imataniswa kakhulu namabandla akholwa ngokwesintu. Ithini la izangoma into ukuhamba ngenyawo? Mina ngihambile kakhulu ngenyawo. Kuze kwafika esigabeni sokufanele manje ngicela ukuthi kube khona into engiyifakayo ngoba sengimdala. Oh, lento yobusangoma inokucela phakathi awumani wenze nje. Cha. Ongangokuba masifika la ngaphakathi kukhona igroup kagesi ngoba phela uzosingenisa sazi kunjani noma mhlambe sifika ngaphakathi kunane violence noma sifika ngaphakathi kunamabhuku zonke izinto esizifica la uzama ukusitshena ukuthi uma zikhona okukuthi nokuthi kuyobe kuceliwe kubikiwe. Okay, kanti elinjani elikwazi ukuzwa umuntu ngoba sazi ukuthi idlozi lona elishoyo bese uyenza wena nawe uyakwazi ukucela phela usuqedile nawe seliyakuzwa. Okay, mawuseyithwasa alikuzwa gogo iningi labantu malihlola like likhonza ukuthi lona lihlole lendumbeni. Yebo izinto sezahamba zafika technology seniyakwazi ukuqaphuza ntshena abantu nangeni. Kepha sifisa ukwazi ukuthi ngoba ugoge u310 rand ukuhlolela umuntu ocingweni esigodlweni uyimalini? Ngu200. Kungani kube ship umuntu masefike la ekhanyeni? Usuke segibele wafika kumina. Okay, mase liba nomusi ithongo. Yebo. Gogo uma ubuhlalo bakho bunembala ecishe ikhomba ukuthi mthathu kusho ukuthini lokho ngoba abanye ublue kuphela abanye umbala iba umunye wena yakho yasiba mthathu kwafunwa idlozi liyakubikela? Yebo la ngitshela ukuthi lifuna umye. Okay. Ngase ngiyawenza nakhona kunezizathu ezijulile zakhona. Kunezizathu zakhona engeke ngitshele abantu. Okay, iningi labantu abalaphayo manje lento eyiphandla nani nobuhlalo abasakusebenzisi kodwa ugogo simbona la ukufakile. Ngeke mina ngikushintshe ngoba phela into engaqala ngayo nje ngifakwa ngaleli dlozi ngingalazi. Ngifakwa isigodlo sami esingilaphayo. Ngasinda, ngasebenza. Mangikukhumula kusho ukuthi ngizogula ngife. Singakubiza yini njengengubo lokho? Kunjengengubo nje. Okay. Ngoba makuphela iziphandla ngibulala imbuzi ngiyibuyisela. Kuyimpoqo noma yinto owayamkela ngenxa ukuthi yaba usizo kuwe? Kuyimpoqo yethongo lami liyasho nje ukuthi angisenayo ingubo mayingasekho lezi iziphandla. Okay. Gogo amashoba ahlukene abanye sike sibabone bephethe ishoba leli lenkomo abanye kuthiwe lenkonkoni abanye anokuhlukana usithatha usibeke emashobeni owaziyo nanemisebenzi yalo. Isangoma nje siphatha inkonkoni siphatha ishoba lenkomo. Okay. Inkomo inaqhaza lini inkonkoni inaqhaza lini? Inkonkoni iyabhula ishoba lenkomo liyakhuluma ukuthi ukhishiwe lo uyisangoma ngokwenele. Kunokhalayo uthi hey ngathi ngiyazihambela isangoma ngisola ukuthi sasithe ukuthinta sidlile sase singifuqa ngeshoba into zama ayihambi kahle. Ngabe linawo yini umthelelo ukuthi hawu masukhonjwe ngalo khonjwe ngalo? Awusilandelanga ngani? Uthini gogo uthi nje mawuhlangabezane nomshopho njalo nyonyobela ngakhona? Silandele uyokuza ukuthi sizasakushaya ngeshoba nje besibonana. Sizoyichaza indaba.
ikanti ikona vele okufunakalayo hayi ukuthi sikushaye sikushiye Dengwane ngeshoba ungazi ukuthi wenzeni ungechazelwa lutho kuzwakele gogo sihleli noMakhosi Dulela sonipha nenombolo zakhe engekudala engegqugqubezelayo nengenxenxa kubantu on YouTube please subscribe on Facebook follow ni like ni comment lokho kuyosithokozisa kakhulu elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo cishe kuzofanele umuntu aniphe izinombolo zesalukwazi uMakhosi Dulela ngalesi sikhathi ugogo ke mhlambe sisabheka inombolo zakhe singacela ukuthi asibalulele nje ukuthi iziphi izinto azenzayo esigodlweni sakhe manje singene ngaphakathi ngiyathwasisa ngiyawalapha amandiki ngiyabethela ngiyasilahla isilwane ngiyabakhela abantwana ngiyakwazi ukuklina isichitho mawunesichitho ngiyakwazi futhi ukukhipha ngikunikeze izinto zokucupha ezitheni zakho esuke zikulandela ukulento ukuthi unamathunzi amnyama imali uyayibamba yaphunyuka izinto ziyashabalala ngiyakhipha amathunzi amnyama ngiyakhipha ngikulahlele uyayibamba into ziyashabalala ngiyayibamba ngishonisa le usala uyafumbatha ibusiness ngifuna libe sematheni kodwa ngifuni sona isigubhu ibusiness ngiyakwenza ngokuklina kodwa ngisenza isigubhu yini gogo ungazenzi wena ngoba abantu abaningi baba baza zona angithwasanga la kwenziwa khona igubhu okay right inombolo kagogo ke ningizima Africa ithi 071 4397634 071 4397634 ugogo utholakala kuphi eKhonopi emafletini phakathi kwePhoenix neVerelem between Verelem and Phoenix Konopia Flat ilapho uyothola khona ugogo ngale kwalokho uyasebenzela nasendaweni yasemakhaya eNdwedwe kupnendawo eMalangeni abantu ke abafisa ukubona ugogo nabafisa ukunikezela kuyena abenze sure ukuthi baqonda ngqo eKonopia Flat KwaZulu Natal eDurban ngale kwalokho ungayakwazi uNatal emakhaya eMalangeni mina nani ayidibane sengiphuma esigodlweni sagogo cishe khona into afuna ukuyongenza yona bye bye.